Sanibonani wey'ngane zakwethu, akangenibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili radio inkeze. Lami igama ngumfeza Ntuthu ngakho malo bathi la sibona amagumede. Mothi mhlawumbe usemusha kuleli khasi nizophinde ngicela nje shothi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu kusukumela phezulu kwamaphoyisa ophiko le-Vryheid K9 namaphoyisa asehlobane sekukholelwa ekuboshweni kwendoda eneminyaka engu-48 ubudala. Le ndoda iboshwe ngemuva kokukhonja ezenzweni ezihlasimulisa umzimba njengoba isolwa ngokushisa intombi yayo eneminyaka engu-41 ubudala yaze yashona yagenca indodakazi kamufi eneminyaka engu-28 ngembazo ngaphambi kokuba-ke idlwengule enye indodakazi kamufi eneminyaka engu-13 ubudala esiqobeni saseshanelweni Engome ngo-2 ekuseni. Kanjalo ngoLwesine imibiko iveza ukuthi intombazane eneminyaka engu-13 ibilele nodadewabo omdala ngesikhathi ivusa umsindo eminyango ngezithuba zabo-1 ebusuku ngoLwesine ezitatha. Ithe ivula yabona ukuthi isoka likanina lingene lagenca udadewabo ngembazi ngesikhathi izama ukumsiza udadewabo. Umsolo udonse yona wayihudula ephuma nayo waze wafika ehlathini kusha amaphoyisa ngesitatimende esamdonsa-ke umgili ubone kushunqa intuthu elaweni likama wakhe. Umsola umhudulele ehlathini eliseduze nokuyilapha amdlongolele khona. Ngesikhathi ethola lolu lwazi amalungu e-Vryheid K9 asebenzise namaphoyisa esitesi sasesihlobane eqhuba uphenyo kulandela umkhondo walomlisi oholela ekubosheni kwakhe endaweni yakwaMamnyathi. Umsola ubhekene necala lokubulala, ukuzama ukubulala kanye nokudlwengula, kanti uzovela enkantolo emantshi yaseLouwsburg ngoLwesihlanu mhla zu-7 unyaka ka-2025 November.